ukuyibona le nsizwa. Ufuna ukumbona? Eh, sengifuna ukuyibona. This is a young man who really came from humble beginnings. Ungixoxa ukwazela ukuthi ene abanikeze ithuba lokuthi umuntu akwazi ukuyidayisela ibhizinisi lakhe. Nanokuthi ngumuntu-ke vele othanda ukukhuluma, ukwenza ama-jokes, nani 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 nani, yabona. Hey, nesikhathi sesihambile mfana, kodwa mina nawe akukho la singafiki khona. He has combined his two passions, music and fashion. Sihlangana ngomculo usukele khona ngoba ngizalelwe khona, ubaba wami wayeculisa sona isicathamiya. Kuleli sonto siyobona umsakazi owasungula isikole sakhe sebhola lezinyawo, uMxolisi Mhlongo. Nomculi osebenzisana nabaculi abadumile eNingizimu Afrika yonke, uDerrick Mlamba. Ungaphuthelwa. Amaqhawe, Our Heroes, ngo-5 ntambama kulomgqibelo kuZizonke Sisonke, DStv channel 169.